uMakhosi-ke ngane zakwethu uyambingelela umkhulu wasemakhosini indaba enhlupho ngofakazi. Namhlanje nxa ngisanibingelela mina moya ovunguza ukuthanda kwawo indaba enhlupho ngofakazi. Bathi unoyigemegeme umvungelo. Indaba idida abaningi basala bebala amabala impangele. Ilala ikhona. Ngicela ukuthi wena ofikayo noqalayo ukulalela le video uqala nje nqafu start nongakaze subscribe nkosi yami. Please do make sure ukuthi uyasubscribe. Please do make sure ukuthi you are being a member. Ubhaye lapha i-membership yokuba i-member YouTube channel, because there are some videos that I will be specifically putting for nina as ama-members YouTube channel yami. So please do make sure ukuthi uyasubscribe. And i-topic ezokhuluma ngayo lawa nto ngifuna ukuthi sigxile kakhulu kuyona ukuthi kunini umuntu esuke uzokwethwasa nosuke uyothatha isikhwama sokwelashwa, especially kakhulukazi laba abasuke beyothwasa ngoba basuke iningi labo ezikhathini zamanje banokudidadideka kakhulu. That's why bagcine abanye sebesaba ukuthi ogobela bazobenzela ntontoni into ethize bese bephenduka bethi bama-self-initiate. Ntanda esikhathini samanje it's a cause nayo of another thing. Angikho-ke lapho ngisekuthenini wena osuke uthi uyothwasa wathwasa nje. Ukuthwasa kwakho yazi ukuthi ubani owayekungenile. Lo muntu owayekungenile usazi deep down nesikhwama ayesiphatha. Uma ngithi isikhwama ayesiphatha imithi ayesiphatha ngoba isikhwama nizosuke bese nicabanga ubunyanga. Kahle kahle nokuthandazi njengoba kuneyowasho nje kuyisikhwama kwakhona lokho. Angeke kodwa ngize ngigxile kakhulu kulowo maphathi. Into engifuna ukuthi siyilawule la ufuna sivale le ndaba yokuthi kube khona abantu abathwasayo. Ukugobela kwakho kube khona izinto ezizomeqa noma idlozi livale ukuthi lingamtshengisi ukuthi lelikade linjani. Sokuthi umuntu owawuyena yena bekade ekungenile wayevele ephatha imithi emibi futhi edume ngayo. Uyabo, wayengenayo impande yomcebo yemfuyo ukuthi abe nomcebo wemfuyo. Abanye uthola ukuthi wayenayo kuphela ukuthi wena orefusayo ukuthi wamukele leyo nto ngoba uyibona iwolunye uhlobo lwendlela yento. Yenye part le ngisazofuna sigxilele kakhulu ngoba baningi abantu abakurefusayo lokho ukuthi bathathe impande yomcebo wakubo naneyivumelano nezimpande kuyizona zinto eziwumsuka. Uthola ukuthi impilo yakhe isistakhe njalo basathe uyabamba uyayeka. Same thing yenzeka nakula bantu umuntu mangabe esuke ethwasa. Uthwasa umuntu uphume uqede kade ukukhala wenza yonke into. Uma usuphumile laphana awusalaphi umuntu akusenzi lutho akusafiki umuntu kanti vele lo muntu wayengenile wayevele nje ewushido umuntu edume ngokuthi nje abhidlize umndeni noma enze njani njani. Ugcine nawe sekukhona leli lukuluku lento eke yafika uma ngabe umuntu eke wakusuka noma kunjani njani kanti kuvuka leya nto lo muntu usuyayi-evoke kuwena. Le nto-ke ifike ibambe la enganzeni esinokugobela ekuthenini anigezisiswa ngendlela futhi kunjalo kuyenzeka-ke vele idlozi livale. Kubalulekile ukuthi uma ngabe ngoba abanye uthola ukuthi ugobela ake udlule nakulokhu okuyibhava elithize nento ethize. Uthola ukuthi umuntu usezoyithwista yena ngoba phela kubuye kube khona nomina kumuntu athi hayi mina idlozi lami lithe kulungile liyolandelwa kodwa yazi ukuthi kwesinye sesikhathi kuyaye kwenzeka uthola ukuthi ukugobela kwakho usuke ezokusiza
nedimane nihlulwa yile ndaba ye-connection engihlezi ngisho. Of which ngisazongabe ngeke ngiyibeke mina ngayibona ka-easy mina kwami ugobela ngangine-connection kamoya wami kangangokuthi ngabuka ukuthi ugobela wami uyaphila. He might never do izinto ey'suke ey'bhedayo noma kuthiwa uwumuntu naye ngokwasemhlabeni, but was a good soul, yabo. Namanje she still is, yabo. So indaba nje kanjalo. Ake niyibambe-ke ekuthenini ukuthi umuntu gezisisa kahle, uhlambululise kahle lo muntu, uhlambusise kahle ikhwama. Wenzisise sure ukuthi uyamkhipha umuntu. There are some stages and some izinto kwabantu abasuke bezodlula la kulesi sami sandla, njengendlela nami engadluliswa ngayo ogobela bami, of which I'm proud ukubona, owesithunywa nowenyanga. I'm proud ngoba I've never been umuntu ovaleka ever since ngisasebenza umlungu. Been abantu bayafika namanje basafika, so yize ngeke ngize bebhizi njengabadumile kakhulu, but into engiyishoyo isekuthenini sebenza uma kube khona abantu ababonakalayo kubelapha besho ukuthi lo muntu usaphila kuyena, lo muntu wabhula into ephilayo. Bahambe iminyaka ngeminyaka babuye bethi mkhulu leya nto wayishoyo mani Solomane iselokhu isekhona, usafanele ukuthi ngabe umuntu siyayenza. Bese-ke kunina abantu enisuke kade nibhulele, ngizokuphinda futhi ngikubeke lokhu. Asihlezi simele ekuthenini ukuthi wena uzothatha 1, 2, 3 years uphinde uzobuyela kumina uzongibuza konje mkhulu wawugcine uthe khona into efanele ngiyenze, konje wawuthe ngiyenze kanjani? After 3 years ngisakhumbulana nawe, yazi baningi kanjani abantu esuke sengidile nabo ngani zakwethu. Ake nithathe ukube nibe serious. Uma futhi ngikuphendukela ngolaka kanje, ungabe usuthatha usudini ukwishi uhamba ufana nabantu abathize ngembalo, ngoba buya sengathi sometimes umuntu siyabedelela umuntu uma uzokhuluma iqiniso vele liyabahlaba abaningi bagcine bengazi. But make sure nalaba basuke bezothatha ukhwama bomnyama, make sure umuntu siyagezwa isikhwama, make sure lezo impande ziyagezwa, ziyathathwa zibekwa le. Uma kuwukuthi abantu bakini wazi ukuthi mhlasimbe wayedume kakhulu ngokusebenzisa ichitho, uma ungayithandi ntshela ukuthi no, ngeke. Uma ukuthi mhlasimbe wayedume kakhulu ngokusiza abantu ukuthi babe namabhizinisi kahle, iy'tolo, mathaveni, vele phela iqale inyanga iqale kanjalo. Iqale lapho ngey'tolo, ngomathaveni, ngobani bani. You are lucky ngoba you only have to upgrade that part esuke isegazini lakini. Wayedume kakhulu ngokuvula iy'nhlanhla zemizi nabantu, usuke u-right kakhulu lapho. But iningi lenu nihlushwa abantu abafika nalabantu abaningenayo, uthola ukuthi namanje abasebakhona bathathe bavana umuntu nje athi engenadlozi engenatwa ahambe ayogcaba isipoko lapha enyangeni thizeni edumile. Lezi ngoba iy'nyanga zikhulu kangaka zigcwele, angiyifuni kabi leyo nto mina. Umuntu uma engenaso isiphiwo nje ngingalokhu ngifaka